Ngibingelele ezweni lonke, ngibingelele kubo bonke abantu baseNingizimu Afrika. Ngithanda ukuthi ngiyithule ukuthi mina ngubani. Mina nguLucky wakamshengu Sibongo from eHarrismith eNtabazo kwaSihlahle sawa saphenduka sayitshe ngisho ibandla lamaNazaretha ngangifakazela kuleyo ndawo. Bathandi bomculo, njengoba nibona i-album lika Lucky Mshengu elisanda kuphuma nje manje, nadla imali yami isihloko sakhona. Ingoma zakhona zu-7, 8 remix. Ngithanda ukuchaza kabanzi ngomculo wami nokuthi abantu bekwazi ukuthi bengazi, ngoba ngiyazi ukuthi abantu abaningi abangazi. Bayaqala ukungibona nje ukuthi awulona manje uqhamukaphi, nokwenza abantu abaningi bathi uma ungena emculweni uvela uqhamuka usasemncane, usesomfananyana uzama, kodwa mina ngivela sengiyinsizwa nje engaka. Cha, bathandi bomculo kudala ngaba khona endimeni yomculo, kodwa-ke bengidlala kakhulukazi ama-instrument. Bengidlala u-keyboard emaqenjini, ngidlala u-keyboard, ngidlalela amaqembu u-keyboard. Kodwa uthando lomculo lona nginalo kakhulu, kodwa nothando lokudlala u-keyboard lona benginalo kakhulu. Into yenza ukuthi abantu abaningi bengangazi. Ngisebenzile nama-artist amanye ahlukehlukene ngokuhlukana kwawo. Ngisebenzile nobaba uSteve Ekane, ngasebenza nobaba uBabs Mlangeni, ngaphinde ngasebenza futhi nomama uSiponono Sasemaluti. EliSuthu bayangazi, bayabazi-ke EliSuthu umama uSiponono Sasemaluti. Kodwa ngiyathemba ukuthi naseGoli bakhona abamaziyo umama uSiponono Sasemaluti, kodwa becula lo mculo lo wesiSuthu. So abantu engike ngasebenza kakhulu nabo, amadodana aseNtabazwe, uMavela Nene, uMbusaze Ngcobo, maningi ama-artist engike ngasebenza nawo ngaphansi kwesandla sawo. Ngidlala u-keyboard khona la engiqala khona ukuthi ngiphume-ke manje. Inqoba lami ngiqala manje ngo-2023 ukuthi manje angiphume inqoba lami, njengoba nibona umsebenzi wami esengiwenzile manje. I-album lami lokuqala leli engilikhiphayo njengamanje. Ngizothanda ukubonga kakhulu kubaba u-Ali Mgube, ubuhle bentombi abusizi uma ingaphethe kahle ngobukele emgwaqweni njengethayile emoto. Bhuti u-Ali, uNkulunkulu akubusise bhuti Ali kuko konke okuhle neyalo zakho ezinhle ozenzile kimi. Ngithi ngiyabonga kakhulu bhuti Ali. uNkulunkulu wakaShembe engathi angakusiza, uNkulunkulu uShembe akupha amandla bhuti Ali. Konke okwenzayo uphumelele bhuti Ali, unenhliziyo enhle, unomoya ophansi, uyakhona ukusiza abanye abantu bhuti Ali. Umuntu awumjaji umbheke ukuthi ayilona akekho ezingeni lami, sokuwumuntu ongasakhulumi naye. Ngisho noma kuthiwa ngiyakubhalela ku-WhatsApp uyangiphendula, ukhulume nami, unesineke. Ngisho noma kuthiwa uyadrive uyahamba, kodwa uba nesineke sokuthi ukhulume nami. Ngikhumbula ngikuthumelela ingoma yami iDayimani, ngikubuza ukuthi bhuti Ali, mawuzwa lama voice a-right noma wekho right, washo ukuthi mfowethu lapho nalapho ungalungisa la nangempela. Ngakhona ukuthi ngikhuphukele eGoli ngihambe ngiyolungisa amaphutha wale ngoma leyo. So mina bengingakhona ukuthi ngiyizwe ukuthi kukhona inkinga ekhona, kodwa wena njengomkantsha, indoda esemkantshobovu, ukhonile ukuthi ukwazi ukungitshela ukuthi Lucky Mshengu la nala asilungise kanje mfowethu. Cha, ngithi ngiyabonga kakhulu bhuti Ali umusa wakho. Ngiyabonga, ngiyakuhlonipha kakhulu bhuti, ngiyasithula isigqoko bhuti, ngiyaguqa kuwe ngendlela nje ongincede ngakhona, nangendlela bekade unginika khona izeluleko ngendaba yomculo. Ngoba namanje yebo ngisafika endimeni yomculo, ngizothatha ngokuthi vele ngisafika endimeni yomculo, ngoba ikhona kuyicocela lami lokuqala leli engilikhiphayo njengamanje, njengoba sengizimela nje njengoLucky Mshengu. Kodwa-ke iyalo zakho yizona esezingikhuthaza nezingisa phambili ukuthi ngikhona ukuthi ngiphumelele ngokomculo. Ngithi ngiyabonga kakhulu bhuti Ali Mfoka Mgube. Ngibonge ukuthola ithuba kubo bonke abathandi bomculo eNingizimu Afrika. Ngiyabonga kakhulu. Ngithanda ukuthi ngitshele nabantu baseQwaqwa ukuthi ngizobe ngikhona nge-10
September ngihamba neQwaqwa Radio ngibavakashele ngizobadlalela ingoma eQwaqwa ke bayalazi udaba ukuthi sidlalela kuphi ingoma uma sifikile bengingahambi ngedwa ngihamba nensizwa la uJohnny Mukhale indoda yale kuLimpopo ke abaningi bayayazi indoda vele bekade vele sivama ukuthi sisebenzisane nawo kakhulu nobaba uSteve Kekana insizwa esengasekho emhlabeni engathi umoya wakhe ungalala ngoxolo nangokuthula. Ngiyatholakala ku Instagram, ngiyatholakala kuma YouTube, ngiyatholakala ku Facebook, ngiyatholakala na ku TikTok, ngiyatholakala na ku Twitter. Ku Twitter nguLucky Mshengu, na ku Instagram futhi kanjalo nguLucky Mshengu, lapha ku Facebook nguLucky Lucas. So inamba yami engitholakala kuyo if mawufuna ukuthi ungibhukhe uyangithola ku 067 67 34959. Uphinde ungithole futhi ku 083 955 9921. Ngiyabonga.